Siyathanda ukubingelela abalandeli beshani sisichaza kuyona amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Sibonga Wambotho. Bafethu ngizocela ukuthi ngeke ngichaze ividiyo engangayichaza ngolunye usuku, kodwa-ke ngokunezelela kolwazi noma ngokunezelela kwenye indaba ekumele ngiyinezelele, ngicabanga ukuthi mhlawumpe abanye abantu izobalekelela. Ukuphupha inyanga uyibona ebusuku kusho ukuthini? Ungumkhanyiseli wabanye abantu abaseduzane nawe. Kuyothi abantu phila nabo uthole ukuthi kunezinto abaduke nje kuzona kancane, afanele ngabe bayay'lungisa ngezimpilo zabo noma ngesimo esithize. Tholukuthi abazi fanele benze njani, uqhamuke wena uthi kunjani uma wenza kanje, kube sekuyalunga-ke kulowo muntu. Athi uma yenza ngale ndlela kuvele kube njani, kwenzeke. Kusho ukuthi uyobe usumkhanyiselile ngolwazi, wamnikeza indlela ethize angakwazi ngayo ukuthi abhekane nesimo asuke ebhekene naso, ukuthi nqo iye phambili-ke impilo yakhe. Uphinde mawuphupha izinyanga zihlukana ziba ziningi noma ziba ziningi noma ziba mbili, kusho ukuthini lokho? Zikhanye ngokufanayo, kusho ukuthi kuzohamba kuhambe kube khona abantu abayokwazi ukuba bakhanyiseli babanye abantu ezintweni. Kuzoba nedlanzana noma kuzoba nabantu nje ezoba baningana sebekwazi ukukhanyiselana bebodwa ngezimo abathize abasuke bebhekene nazo. Kuzokwanda abantu abanjalo abakwazi ukukhanyisela abanye abantu. Baningi abantu abazokwazi ukutshela abanye abantu ukuthi kuba kanje, kuba kanje, kuba kanje. Abantu bese beyayibona lukuthi hawu, kanti le nto ibingenjena, befanele ngiyenze kanje, noma bekungekho lokhu bekukhona lokhu. Kuqhutshekwe kuyiwe phambili. Phinde futhi ukuphupha ubona ilanga kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena unengilosi enamandla enolaka, futhi kuyothi izinto ngale ndlela oyobe uzisho ngayo, noma obafanele uzikhulume, noma abafanele bezazi abanye abantu, noma bengaziphikisa kangakanani, noma bengaze bekulwise kangakanani kwawe wena uqobo, kodwa ingilosi ekwembethe, yamandla kwembethe, iyokukhanyisa lokhu ngenkani, kwenzeke ngenkani, iyokwenza isiqiniseko sokuthi lokhu okade ukushilo kuyohamba kuhambe kube kanjalo. Abalwa nawe iyolwa nabo, kodwa iqhubeka kunjani? Kukhanyiselwa abanye abantu, kodwa kuyokwenzeka ngisho ukuthi ngenkani noma kahle. Kuyoba kubantu osuke ubhekene nabo ngaleso sikhathi ukuthi bayakulwisa, kuyoba kahle kubona, ubakhanyisele kube kahle. Uma befuna ukuza ukuthi le nto ositshela yona ngeke izibe kanjena kanje nje nje, ingilosi yakhe ngeke izikushiye ngalawo mandla enawo okwazi ukuthi isize bani? Wena, ukumisana nawe ezitheni ezobe ziphikisa leyo nto ethi fanele ngabe kanje, bethi bona hhayi akukho kanje kukanje. Shuthi ngale ndlela akugcini bona, kuyogcina yona nala mazwi osuke uwabekile. Kuya ngokuthi ikuphi-ke bafowethu osuke ukhuluma. Ake ngikwenzele isibonelo. Nakhu-ke ekhaya lakho-ke uma ukuthi umuntu onengilosi ekanje, noma ngabe awukayiboni le engishoyo ukuthi uphupha ilanga, uyaxoxa-ke ekhaya lakho, hayi bo la ekhaya mina bengibona ukuthi akwenziwe kanjena. Kuthiwa ayi ngeke sizwe ngosibani bani, ngoba mhlampe kunokwenzeka ukuthi akanawo amandla ukuthi bengase bemhloniphe, mhlampe akanayo imali kahle. Uthole ukuthi bazothi angeke size siyilalele into kalo. Lalela-ke, kuzohamba hambe bethi bayayizama lezi zinto abayizamayo engalungi, bethi bayayizama lezi zinto engalungi ekhaya lakho, kodwa kuyohamba kuhambe kugcine sekwenziwa njani? Sebeze bethola umuntu ozobatshela le nto kade ubatshele nini yona ekuqaleni. Uthole ukuthi kodwa yonke le nto sekufikwa laphana, sekukhona sebegula, sekukhona sebeney'nkinga ey'nkulu ey'ngaka, bafanele bagcine bevumile ukuthi cha, yazi le nto owawuyishilo iyona. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi bazothi uma sebebuya bezokwenza le nto okade uyichaza ukuthi ayilungiswe kanje, noma kuyohamba kube kanje, noma kufanele kube kanje, bethi hawu, sesiyenza le nto manje, noma kusho abanye bathi wayeshilo usibani bani, ngoba ingilosi yakhe injani ileyo nto, hhayi ngoba isuke ifuna ukuthi ugcine wena ngqo. Wena ukwazi ukukhanyisela abanye abantu, ukwazi ukuyibamba into njengoba injalo, uvele uhlale nje phezu kwayo, nansi le nto kufanele yenziwe kanje. Ingilosi yakho-ke izohamba hambe ilwe loo nto efanele ngabe yenzeka uma kuthi bayiphikise. Izoyifuna indlela yokuthi kugcina lelo lizwi elikanjalo, ngoba iyaye isithumele kuwena umyalezo wento vele bahluphile. Thola ukuthi bona bazoyibuka ngeso lani lokuthi wena konje unamba bani, ngiyaxolisa usho njalo, kodwa bakhona abantu abathi angeke ngiyilalele into kasibani bani, yini yamthemba, ngey'nhliziyo zabo-ke ezithize asuke bazi yindaba kube kanjalo. Usuke unengilosi enamandla kanjalo, into eyenza izifaka induku umuntu uma engezwa. Uthole sekukhona abagulayo, uthole sekukhona abaney'nkinga ey'nkulu ey'ngaka. Ngani? Ngento nje yokuthi abakulalelanga ngoba bebuka umzimba, noma bebuka isimo sakho, noma bebuka noma yini abasuke bafikelile. Usuke unengilosi
ekanjalo. Ake sithi-ke uphuphe ilanga liyehla lihlala phansi noma limi phansi duze komhlabathi. Okusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi esikhathini esithize esizayo kuyona yonke into ephikiswe abathize akade betshelwa ngayo, bekhanyiselwa ngayo, bayiphikisa bathi ngeke ize yenzeke. Lalela, iyofika iwumlilo kubona, sekufanele beyenze beyiqonde, isibashisa njengomlilo. Okusho ukuthini lokho? La mazwi noma lezi nkulumo noma le ndlela abenza ngayo kuthiwa kungamele kungabe kwenzeka ngayo, abaziyo ukuthi akufanele kwenziwe ngayo, benza ngayo yonke le nto. Ingilosi iyobe isiyehlisa umlilo onjani kubona? Wolaka. Othini? Uthi okusalayo kuzogcina bani? Kuzogcina mina, ngiyokwehla ngilingane ngibe ngangawe kulokho okuphikisayo, ngiyozifikela mina mathupha. Isho kanjalo leyo nto leyo, ukuthi uma uphupha ilanga lehla libona liba phansi. Okusho ukuthini? Ningadideki, ilanga isimo sengilosi ekwazi ukukhanyisela abanye abantu. Uma wena uyiphikisa lento, leyo nto iyogcina yenzekile. Ingakho abanye baze kube khona lento angazi bazothi sisho noma ukuthi lingawa licushwe zinkukhu noma lingawa licushwe zinkukhu. Basho ukuthi leyo nto ngeke ize yenzeke. Kodwa wena uma uphupha iphupho elinjalo ubona ilanga liphansi, ubokwazi ukuthi entweni ethize esemhlabeni noma ngabe ithinta wena noma ngabe ithinta abanye abantu asebeyiphikisile bayishaya indiva bathi ngeke ize yenzeke. Lalela, leyo phupho lithi okusalayo kuyogcina izingilosi ezakha lo mhlaba noma kuyogcina abantu abakulelo khaya lakini abaqala lelo khaya lakini. Izokwenzeka leyo nto, bethanda bengathandi, izokwenzeka. Ngeke beze bewine. Ngithanda ukubingelela abalandeli be-channel esichaza amaphupho igama lami uHlengiwe Sibonga-Mbothoko. Bafowethu, nginesifiso nje sokuthi ngidlulise omunye umyalezo othi bafowethu, ngiyacela senze umnikelo ongangoweshumi. Lo mnikelo masenze ongangoweshumi, sikhulume ngazwi elilodwa, sicela uNkulunkulu ahlanganisele iy'ngilosi zonke zabantu noma ingilosi yonke ephethe nje umuntu nomuntu lapha angakhona ngokobuhlanga bakhe. Wenza ukuthi ingilosi zabantu zonke zihlangane zibe ngendlela eyodwa. Ukuze kuzoba kanjani? Ukuze kuzothi yonke into ekhulunywayo noma yonke into efanele yenzeke kungabi bikho abazophuma eceleni kule nto efanele ngabe yenzeka kubona. Ngiyacela ukuthi uma usonta la usonta khona, uma ngabe uyisayoni, uthi uma usufika uyocela lapha kumfundisi noma uyonikela, uma usufika ushiye ishumi nje lithi cela uNkulunkulu enze ingilosi zonke zihlangane zabantu bebe munye, bekhuluma into engazwi linye, bezwane, kungabi khona ukuphikisana nokuxabana nokungaboni ngaso elilodwa, kodwa abantu bekhuluma into eyodwa eyiyona ezokwenza yonke into abantu abayifisayo emhlabeni masiyenzeka. Cela noma ngabe kuthiwa iNazaretha noma ngabe kuthiwa uLiluthela, kuyona yonke indawo nje laba abantu abasuke bebakhona. Cela ukuthi uNkulunkulu nimcele ukuthi akahlanganise iy'ngilosi zonke zikwazi ukuthi zibe moya munye phezu kwabantu, zehlisele umoya owodwa ohlangene phezu kwabantu ukuze kufikwe esiphethweni esihle esifanele senzeke kubantu bonke, abantu bejabule ngendlela yokuphila emhlabeni, indlela osuke ungahambisani nayo ngento ongazwani nayo. Kube khona ukukhuluma kwayo uma ithethwa noma ikhulunywa leyo nto, kodwa kube umoya omunye owodwa, kuvele isixazululo sayo yonke into efanele yenzeke phezu kwabantu. Ngiyacela-ke lowo mnikelo wakhona ukuthi uyozuqoqwa umuntu noma kuzosuka othandweni lakho noma usibone isidingo sokuthi kumele ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kukhulunywa noma kuxoxwa indaba kungabi khona ukuphikisana, kungabi khona ukubukelana phansi, kungabi khona ukuthi hhayi le nto ishiwo bani noma, kodwa kuba khona umoya wokuzwana, kuheleze umoya wokuzwana bakithi, ukuze leyo nto igcine iphumelele eyinhloso neyinjongo kaNkulunkulu ngesimo siphila kusona emhlabeni. Ngiyabonga.